Together, growing in faith, changing communities. Ngegama likayise benendodana nomoya ocwebileyo. Namhlanje thandwa zami ngiyafisa ukuba sifunde izwi likaNkulunkulu Luke chapter 7 from verses 1 to verse 10. Luke chapter 7 from verses 1 to verse 10. I'd like us to go to that word. When Jesus had finished all his words to the people, he entered Capernaum. A centurion there had a slave who was ill and was about to die, and he was valuable to him. When he heard about Jesus, he sent elders of the Jews to him, asking him to come and save the life of his slave. They approached Jesus and strongly urged him to come, saying, "He deserves to have you to do this for him, for he loves our nation, and he built the synagogue for us." And Jesus went with them. But when he was only a short distance from the house, the centurion sent friends to tell him, "Lord, do not trouble yourself, for I am not worthy that you should enter under my roof. Therefore, I did not even consider myself worthy to come to you, but say the word, and let my servant be healed." Thandwa zami kunento engiyithandayo engifisa ukuyibuka briefly from this reading. uJesu seqedile ukushumayela, sengena eCapernaum, and there is this guy, a centurion, a powerful man who heals and who heads an army of people. He's a chief in commander. He holds all the powers, but he has a slave who is sick. He has someone under him who's not okay. Mhlambe into engithintayo ubuntu anabo. Ngithintwa ungajabuleli ukubona omunye umuntu esosizini. Ungajabuleli ukubona omunye umuntu ekhathazekile. Kunento engifuna ukuthi ngayo, what you throw up, you will always receive. Whatever you throw up, you will always receive. Isinkwa osponsa ngenhla uyosamkela ngezansi. Into oyenza manje ngelinye ilanga izobuya isiyimpendulo. Whether okuhle noma okubi. Kwesinye isikhathi khona abanye abantu othola ukuthi bathi abazi kangcono, yabona manje usibanibani useshawa yinto zakhe. Yabona manje usibanibani sevinjwe inyembezi zalabantu ayibahlukumeza. Kwesinye isikhathi kungenzeki kuwena, kodwa kwenzeke kubantwana bakho. Kwesinye isikhathi kunezinto esitholayo zumusa, hayi ngoba nakhu sambe kahle, hayi ngoba nakhu sibe bahle, kodwa ngoba nakhu sizalwa abantu abahambe kahle phambi kwabantu naphambi kaNkulunkulu. Thola ukuthi kunezibusiso esezamukelayo, kunezipho esitholayo, kuneminyango evulekayo ngoba sizalwa abantu abahambe kahle phambi kaNkulunkulu. Uthi obhala kahle ngenye imini, hambani kahle phambi kwabantu, nenze okuhle, nenze imisebenzi emihle phambi kwabantu, khona mabeyibona beya kumdumisa uNkulunkulu.
Yabona khona izinto engithi mangibuka bese ngithi ngiyabonga uNkulunkulu ngomusa wakho bengawufanelanga, kodwa ngibonga ukuthi ukwazile ukungihawukela wangenzela umusa. Kunezinto uNkulunkulu asenzela zona azisifanele. Kunezinto uNkulunkulu asilungisela zona azisifanele, kodwa yena uma sesinikeza ukwenza kube kuhle. Athi uNkulunkulu ngikhumbula umusa engawenza nengawusho kokhokho benu. Athi ngakho namhlanje senginidedela. Yangithinta mina lo baba okwazi ukukhathazwa usizi lomunye umuntu. Thandwa zami, ngivumeleni sikhulume kancane. Uthobhala kahle encwadini kaMikha athi ungajabuli ngamsitha sami ngoba ngiwile, thi ngelinye ilanga ngiyakuvuka. Thandwa zami, lo baba wenza inkonzo ehlukile kwabanye abantu. Inkonzo yokwazisa omunye umuntu. Inkonzo yokuba nomunye umuntu esimweni abhekene naso. Yazi le nkonzo ngiyayithanda mina ngokwesintu. Yabona uma kushoniwe kunale nkonzo ekuthiwa asambeni siyokhalisa. Thola omakhelwane bazohamba bafike ekhaya bazonikhalisa. Uyazi omakhelwane bokuqala bafika into abafike bayenze is one thing. Bafika bazoniklinisa. The first thing abayenzayo ukuqoqa bakline. Bathi omakhelwane kulungile makhe, asithi nje ukuhlanganisa kancane, asithi nje ukudonsa lezi zibi, asithi nje ukulungisa ukuthi bangaze bafika abantu bafika isimo sinje. Leyo nkonza kuva ibalekile, and leyo nkonza idinga umakhelwane weqiniso ozovuka nje eceleni ezela ekhaya niqoqe nkline, niyaqambe niyamemeza, niyaqamba niyabika, niyaqamba kufika abantu sekulungile la endlini, sekuqoqiwe la endlini, sizinto zakhona zimngomumo, abantu sebengangena. Hayibalekile leyo nkonzo, inobuntu phakathi, akuve ijulile. Inkonzo yobukhelwane, inkonzo yobuntu, inkonzo yokufihla ihlazo lomunye umuntu, inkonzo yokuthi okwakho nokwami ukufihla ihlazo senza izinto. Leyo nkonzo uboyibona ngokuthi makuphinde kushonwe uthola ukuthi azikho ingubo ezanele abantu abazombatha zona, akukho nokudla abantu abazokudla. Ubona labantu abafikayo, umbone gugusheke ngena ngemuva, afika ashiye ibhakede, athi nazi izinkwa, athi nanka amakheke, athi nazi into zetiye, athi nakhu. Abafikayo mabathole something. Khona inkonzo ebalekile ngokwesintu ekuthiwa inkonzo yokufihla ihlazo. Akuyona into ibemezelayo, akuyona into efanele yaziwe umphakathi, akuyona into ekumele siyifake ku social media. Inkonzo eyenziwe umuntu owazana noNkulunkulu ukuthi manje sekudinga ukuthi ngibe umakhelwane, manje sekudinga ukuthi ngiyokwenza ubuntu, manje sekudinga ukuthi ngibe umzali kulela khaya. Especially muthola ukuthi kushona umzali abantwana abancane abazi kuzokwenzakalani. Wena njengomzali okumele ugijima usondele, wena makwenzeka lesi simo uhamba nabo, wena oshiyi kwakho uzobalalisa la ekhaya, wenze sure yonke into ihamba kahle. Inkonzo yokuba umakhelwane leyo, inkonzo yobuntu. Yangithinta mina lento eyenziwa yilo baba. Uyabona ukuthi yagula isisebenzi sakhe, ebese yasuka athumele amaJuda, athumele the elders, athambani niyongicelela usizo ngoba nina niyazi ukuthi hlobo luni losizo azolidinga nelizomsiza lo muntu wami. Yabona ithando zami, sinenkonzo esibekelwe yona, inkonzo yokuba umzali. Yabona thina sikhula sisebancane, ubani uma, ubani ubaba.
wonke umuntu owayilingana noma wayibizwa ngoma, wonke umuntu owayilingana nobaba wayibizwa ngobaba, owayilingana nomalume ebizwa ngomalume. Emgaqweni masamba makhona okhulume nathi omdala, umama walaphana uthe, ubaba uthe, wayewubaba, wayewumalume, wayewubhuti, wayeyona yonke, ngoba wayesesigabeni sokuba ubaba, sokuba umama. Kunenkonzo engifuna ukuhlala kuyona kancane. Ungasuki esigabeni uNkulunkulu akunikeze sona. uNkulunkulu esekubike esigabeni sokuba umzali, iba umzali oqotho, iba umzali oneqiniso, iba umzali okwazi ukumela izinto, iba umzali kukuhle, iba umzali kukubi, iba umzali kudingeka, iba umzali noma bengasafuni. Ngoba ithandwa zami siyafika isigaba la abantwana bethu bengasafuni ukuthi sibe abazali kubona. Siyafika isigaba la abantwana bethu bezonda, siyafika isigaba la abantwana bethu bekhuluma kabi ngathi, siyafika isigaba la abantwana bethu besidelela. Kodwa wena uyiyeke inkonzo yokuba umzali. Uba umzali kukuhle kukubi, uba umzali kuhlekwa kukhala, inkonzo yokuba umzali awuyeki. Yangithinta mina lo baba ukuthi uma segula umuntu wakhe akamshiyi, akasho ukuthi noma ngafa ngizothola ezinye izisebenzi, akasho ukuthi noma ngagoduka anginendaba naye. Uthi cha, la uhlupheka khona nami ngizohlupheka, la ukhala khona nami ngizokhala, la uxakeke khona nami ngizoxakeka. Kunento ethandwa zami engifisa siyikhulekele kodwa futhi siyilwe, the bullying at work. There are people in authority who abuse their power and authority by bullying other people to submission. Awukwazi ukuba umntwana kaNkulunkulu who bullies other people. Lento ibhlungu ngoba yenzeka emsebenzini, yenzeka emabandleni. You cannot be bullying people in the name of authority. We should never be bullying people in the name yokuthi vele ngikuphethe, vele nginamandla, vele ngizokwenza konke. We should never be doing that. And you realize emsebenzini obaba abadala, ma abadala being bullied by those in authority, and we threaten them ukuthi sobaxosha. Emabandleni we bully people as if izulu elasekhaya. uNkulunkulu has given us position of power and authority not to oppress but to liberate. Sho njalo ezwini lakhe uthi, I have come so that you may have life and have it in abundance. Uthi ngifikile ukuba nibe nokuthula, nibe nokuphila, nibe nakho kuchichime. That is what we are called to do. Mina lo baba uyangithinta. This is what I call servant leadership. Uyakwazi ukucabangela omunye umuntu. Enye point engiyithandayo ngalo baba ithandwa zami, ume yocela lamaJuda asho igama elilodwa nje kuJesu, athi menzela umusa lo muntu. He has been good to us and to our people. My God. Imagine if people said the same thing about you. Imagine if they said the same thing about me. Nkosi banomusa kusibanibani. He's been good to me. Moyo ngcwele. I don't think there's any other beautiful prayer edlula leyo. Nkosi ngicela uphe usibanibani ingane. She's been good to us. Nkosi ngicela uphe usibanibani umsebenzi. He or she has been good to me. Nkosi ngicela umenzele umusa usibanibani. Usivezele uthande singalazi. That's the only thing they say. Uthi Nkosi musize loya muntu, because loya muntu has been good to our people.
Loya muntu has been good to us. Loya muntu has done every other thing esiyidingayo. Yabona ithandwa zami, I'm convinced. Yabona mina ngine experience yokuthi over the years mina ngisindiswe imikhuleko yabantu engabazi. Mina ngihlengwe imikhuleko yabantu engeke ngibakhombe. Uthola ukuthi khona la engiputshuka khona, engisinda khona, engivikeleka khona, and I only come to realize later on ukuthi imikhuleko yabantu owabenzela umusa, owaphilisa abantu babo, owasiza abantu babo bexakekile. Namhlanje bona bakwazi ukuma bakhulekela uNkulunkulu at that moment when you needed it the most. Khona isigaba uNkulunkulu asenzela sona. Khona izinto uNkulunkulu asilungisela zona. Thola ukuthi awusindanga ngokuhlakanipha, awusindanga ngomusa, awusindanga ngokwazi, kodwa khona laba abathe nqaba naye inkosi. Khona laba abathe no nkosi, not lobo, ungavumi ngalobo nkosi. Yabona khona abantu mabeyokhuleka uNkulunkulu bathi inkosi ngicela ukukhulekela uSibanibani, athi inkosi ngicela umvikele, because uSibanibani has been the pillar of our house. Ngoba uSibanibani has been the pillar of my faith. Ngoba uSibanibani uyena ongenzela ukuba ngikwazi ukwenza ukuthi athi inkosi no, not ngalowo, athi inkosi angikwazi ukuvuma ngalowo, athi inkosi ngicela umvikele, athi ngoba inkosi noma ungathatha mina ngiyazi uSibanibani uyoyinakekela ingane zami iphile. Ethanda into eshiwe lamadoda, athi inkosi muvikele, menzela umusa. He has been good to our people. Athi uze wasakhela nendlu yokukhuleka. Yamthanda uJesu. uJesu esesuka, esehamba, esesondela, eseyakhona. And the centurion realizes ukuthi uJesu is approaching, and uyasukuma futhi ebese ememeza abangani bakhe, athi ambani nomtshela ukuthi inkosi angifanele ukuba ungene ngaphansi kophahla lwami. Achisho ngezwi nje kusinde ingcebi yami. Athi akwamini uqobo lwami angizanga kuwena ngoba angifanele. Ngethanda leyo nkonzo. Yazi lo mkhuleko sokhuleka njalo masokwamukela isakramenti elingcwelecwela selathini. Sithi inkosi angifanele ukuba ungene ngaphansi kophahla lwami. Angifanelanga lenkonzo. Angufanelanga lo musa ongaka. Kahle kahle ayikho into engifanele. Konke kumusa. Yazi umkhuleko wemihla ngemihla. Inkosi angifanelanga ukuba ungene ngaphansi kophahla lwami. Kodwa isho ngezwi nje kusinda umphefumulo wami. Inkosi angifanelanga ukuba ungene ngaphansi komuzi wami. Kodwa isho ngezwi nje kusinda abantwana bami. Inkosi angifanele ukuba uzofike nasemshadweni wami. Kodwa isho ngezwi nje kusinda umphefumulo wami. Inkosi angifanelanga lenkonzo. Yazi ithandwa zami, khona isigaba esifikayo empilweni la urealize khona ukuthi I'm not worthy. I'm not worthy of your mercy. I'm not worthy of your love. I'm not worthy of your protection. I'm not worthy of every other thing you've ever given me. Konke kumusa. Inkonzo yokuthi ngiyabonga ukuthi uthatha into engelutho wayenza utho. Ngiyabonga uthatha into engelutho wayihlalisa namakhosi. Wethandwa zami, usazokuthwala uNkulunkulu. Usazokubusisa uNkulunkulu. Usazokulwela uNkulunkulu. Usazokuhlukanisela uNkulunkulu. Usazokwambulela amaqiniso uNkulunkulu. Ungayitsheli ukuthi uNkulunkulu useqedile ngawe. uNkulunkulu usazokuthwala.
uNkulunkulu sazokwenzela izinto wena obuyitshela ukuthi ngeyisaphinde zenzeke. uNkulunkulu sazokulwela izimpi wena obuyitshela ukuthi isitha sesine upper hand. uNkulunkulu sazokubusisela abantwana bakho wena obuyitshela ukuthi sebedlala idakamizwa notshwala. uNkulunkulu sazovuma izingane zakho ishade wena obuyitshela ukuthi sengoze ngife bengaganangwa usibanibani. Ngifuna ukukutshela namhlanje ekseni ukuthi uNkulunkulu engimkhulekayo, uNkulunkulu esiguqa phambi kwakhe, uNkulunkulu esikhuleka kuyena sazokwenzela imangaliso. Yabona mina thandwa zami ngiyabheja ngalo uNkulunkulu wethu. Ngiyabheja ngale ndoda esithi masiyimemeza maqedane isabele. Kahle kahle mawusukhohliwe igama lakhe ngumabizwa asabele. Igama lakhe ngumlomo ongathethi manga. Igama lakhe untandenhle kayiphikiswa. uNkulunkulu wethu usazokwenzela lezinto ezikukhalisayo, labantwana abangakunika ukuthula, obuka impilo zabo zinyamalala phambi kwamehlakho, obuka imishado yabo ishabalala phambi kwamehlakho. Ufuna ukuthi mina uNkulunkulu usazokwenzela amafilimu. Ngifuna mina ukuthi uNkulunkulu kunezinto azokwenzela zona, whether ekseni noma emini noma ntambama, noma kuthiwa ilanga seliyashona, kodwa uNkulunkulu uzokwenzela. Khona umusa uNkulunkulu awenzayo ngelinye ilanga. Uma uye evangelini lika Lucas chapter 2, uma uyolalela indaba kahle hleka Simeon, lithi izwi likaNkulunkulu, uNkulunkulu wathembisa uSimeon wathi ngeke akubone ukufa amehlakhe engakayiboni insindiso kaIsrayeli. Ngeke akubone ukufa amehlo akhe engakahlangani noKristu. Uthi uSimeyoni ngelinye ilanga umebona uJesu emgona emehlweni akhe, uthi at last, all powerful master, you give leave to your servant to go in peace, for my eyes have seen your salvation. Athi inkosi salusumukisa umphefumulo wenceku yakho wesikhonzi sakho, ngoba amehlami aselibonile usindiso lwakho. Funa ukuthi kuwena ithandwa zami ngeke ufe uNkulunkulu engayibusisanga imicabango nemkhuleko yakho. Ngicela uNkulunkulu ukuthi inkosi ungangikhumbuli abantwana bami bengakabi nalo ikhaya. Ungangikhumbuli abantwana bami besadla utshwala kanje. Ungangikhumbuli abantwana bami bengenamuntu ozobagada. Yabona khona umkhuleko oshiwo uSamson ngelinye ilanga, sebemkopolote amehlo, sebemthathe bamncikisa bamenza ihlaya. Utshela umfana oseduze kwakhe uthi ngincikise ensikeni. Mabeqeda ukumncikisa ensikeni, uya uNkulunkulu kunomkhuleko awukhulekayo, athi inkosi, athi ngikhumbule, athi ngingafi ngifelize, athi ngikhumbule at least ekufeni kwami mangifene izitha zami. Mina wami umkhuleko ngithi kuwena, hamba umcela uNkulunkulu ukuthi inkosi ngingafi isimo sanje empilweni yami. Inkosi ngingafi, abantwana bami mangifa manje abanalo ikhaya. Abantu abami mangifa manje abezwani. Abantu abami mangifa manje angazi nanokuthi ngongcwatshwaphi. Acela uNkulunkulu ithandwa zami. Uyacelwa uNkulunkulu ithandwa zami. uNkulunkulu uyamcela, uNkulunkulu uyamema, uNkulunkulu uyamcela.
Liyacelwa uNkulunkulu. Liyatshelwa izulu ukuthi no Nkosi. Nothi abantu abami besanje. Nothi umuzi wami usanje. Nothi impilo yami isanje. Ngiyacela Nkosi. Ngiyacela Nkosi. Usho njalo lo mfana. Uthi angifanele. Angifanele. Le nkonzo ongenzela yona ingifanele. Kodwa ngiyazi wena ungamemeza ngezwi. Siphile isikhonzi sami. Ungamemeza ngezwi. Basebenza abantwana bami. Ungamemeza ngezwi. Leli gazi eligobhozayo emzini wami, izingane zami ibulalana ihambisana inkantolo. Hey thandwa zami. Yazi uNkulunkulu uyokubusisa ngelinye ilanga. Wena oyobuxoxela abantu ukuthi uyambona usibanibani nosibanibani, uyalibona leli thuna naleli thuna, uthi lona lo ingane zandawonye, lo wabulawa yilo, lo wabulawa yilo. Kodwa ngelinye ilanga uyoxoxa uhlale ukuthi la ekhaya kwangasangenwa, la ekhaya base bengithuka abantu abami bethi ngiyathakatha, la ekhaya kwangasangena umuntu, kodwa babuke bonke bahleli bala ekhaya for Christmas lunch. Bonke bala ekhaya because uNkulunkulu ngamcela ngenye imini ngathi Nkosi angikwazi ukufa ngishiya amanyala anje emzini wami. uNkulunkulu abe nawe. uNkulunkulu aqinise. uNkulunkulu akwenzele umusa. uNkulunkulu akwenzele okuswelayo. Angakukhumbula uJehova izinto isanje. Kodwa keze akulungisele. Kuthi konke osukusebenzele wazi ukuthi mukunika abantwana koqhubekela phambili. Ukuthi bonke laba abalwisana nawe uthi Nkosi bavala imilomo babe zimungulu mabekhuluma kube ngathi bayabhibhidla. Hey. Take this down. Nanku umkhuleko. Bonke abalwisana nawe Nkosi bavala imilomo babe zimungulu mawukuthi bayakhuluma mababhibhidle emadlebeni abantu. Nanku umkhuleko. Nkosi bonke laba abalwisana nami bavala imilomo babe zimungulu uma bekhule makube ngathi bayabhibhidla emadlebeni abantu. Nkosi bonke laba abalwisana nami bavala imilomo babe zimungulu uma bethi bayakhuluma mababhibhidle emadlebeni abantu. Khona le nkonzo ebalekile. Asithandwa zami kwesinye isikhathi niyakhohlwa amandla uNkulunkulu awabeke kunina. Niyakhohlwa amandla uNkulunkulu awanikeze nina, nizidalwa zakhe, nizithandwa zezulu. Bonke laba Nkosi abalwisana nami bavala imilomo babe zimungulu. Mabethi bayakhuluma mababhibhidle emadlebeni abantu. Bezobantu bethi ube bethini usibanibani, ubebhibhidle thina, ngimuzwa mina uthini usibanibani. Bayangumuzela nje asibuzwa bethi asibezwa kanti izulu selisondele. Uboya kuGenesis chapter 11 lithi izwi likaNkulunkulu bathi besondela befuna ukwakha umbhoshongo, bathi mabeyibikela le ndaba uNkulunkulu kuthiwa wathumela ingilozi eyabaphambanisa inkulumo zabo, yaphambanisa imiqondo yabo bangezwana bebodwa. Yabazi abantu abahlangana ngawe, abahlangana ngegama lakho, athi uNkulunkulu khuleka laba ngizobahlakaza laba, athi laba bazoshayana bebodwa, laba ngebazwane bebodwa, bazobe rumine yodwa, babe kwichurch eyodwa, babe intweni ezodwa, kodwa kekho zozomunye, kodwa ngizovusa inzondo ezobaqotha bonke baqede bonke. Bonke laba balwisana nabo uNkulunkulu akabavala imlomo, ababe zimungulu mabekhuluma babhibhidle emadlebeni abantu. Uma beqhubeka uNkulunkulu abaphambanisa imiqondo.
uma beqhubeka benikana baphambanisa imiqondo maqedana avusa inzondo kubona omunye nomunye baqhuthane bebonke. Ngeke isitha sakho sibe namandla phezu kwakho uma umethemba uNkulunkulu. No weapon formed against you shall prosper. Asikho isimo, asikho isitha esiyoba namandla phezu kwakho, ngoba wena ungokaNkulunkulu. Wena ungokaNkulunkulu. Yena onguyise nendodana nomoya ocwebileyo. Amen.